Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Sababona laba laba. Hey, Nkosi yami, oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona. Bazongibona ukuthi bafuna yonke into le. Awuthi uyabheka. Hey, afuna amasi. Imali anginayo. Sengizobanikeza nje wona amasi. Bayojwayela. Imali bayobona phambili. Baze basizonda laba bantu wemadoda. Basizondela laba bantu. Baze basizonda laba bantu wemadoda. Basizondela laba bantu. Laba bazonda. Abazonda amagcokama bayashiswa ngomlilo. Basizondela laba bantu. Elimele bafowethu. Niyabona kodwa le nkinga sesisebenza iminyaka emithathu ama-albhamu inqwaba kodwa siholi. Niyibona kanjani bafowethu? Nibona siyaxhaphazeka ukuthi yini lapho mkholwane? Hayi, yazi ndlemnyama mfowethu, hayi bafowethu, i-album lutho asiholi thina, lokhu sihola amasi bafowethu. Ake sizameni iplan. Bukani endaweni esikuyona la sikhona lo baba la kasibeke khona. Ake sizameni ukuthi siyifake la mehlo lento. Lo baba uyasixhaphaza. Bafowethu, yazi lento lena inzima kakhulu. Phela bayisho leyo mavile bathi hey iqolo elidala. Yabona nje sayifaka impela ehlathini lokuqala lokugcina. Futhi uma besela akukho kuyophinde kusilungela. Ake zame bafowethu ukuthi ke sibheke ngamanye amehlo akuhambe kahle niyabona kodwa. Ya, yena uthe uyeza, kuyangifonela wathi uyeza. Hayibo. Na nangeqhamuka. Awuye lo. Yalunga kodwa bafana. Hayi hayi kuyalunga, kuyalunga. Asisameni ke bafana. Nangamasi, nanguphalisha. Yebo. Asizameni, asizameni. Hayi, into engekho imali ke. Hayi niyazi. Sodla ngezandla vele khona kokuvuka nje. Akukhona. Khona siyabonga baba. Hawu uphethe ibhuni. Hawu siyabonga baba. Hey, madoda. Siyabonga baba. Eh ngicabangile le. Eh namhlanje hey madoda. Nasi sakho mfowethu. Nasi sakho mfowethu. Angisalambile baba. Hayi Hayi, hayi. asincengeni, asincengeni. Hayi so Impilo yethu. amase lawo. Hey. Hey. Hayi so mahlala khona. Umntwana azashelele hey. Hey kodwa. Hey, hayi mfowethu. Hayi lifilini. Hey, kukhulukhulu uba indoda madoda. Hayi. Hayi, hayi impilo esiphila yona. Hayi yona ingoma siyayishaya baba. Hayi, ngiyajabula. Ingoma Naye ngazi. Njengamanje nje sesiphe wayiri yezali baba i-album leyo othiwa asilwe sivelele enhliziyweni. Hayi siyashaya ingoma. Usefile indaba. Into inkinga ke imali ke. Umntwana avuthiwe weli. Hayi kodwa mina baba sengikhathela mase. Hayi. Hayi. Hey mfana, Khathela mase mina baba. Awusho baba imali esithola nini ngempela? hey imali ayikho bafana. Niyazibonela. Hayi ngeke ngeke. Imali Ngikhathela niyazibonela mase. ayikho Mfowethu, imali. Khathela mase. Ibukeleni. Ngazama nje ukuthi no iyo. Hawu ngeke le mali engaka hayi hayi ngeke baba. Ama-album amathathu onke baba. Bayibambela nje. Mara kodwa Hayi baba. Hayi ungayimukeli ungayimukeli yeke yeke. Hawu, hawu, Imali bafana, engaka seningishiya kanjani? Hayi hayi siyahlukana. Manje seniyawashiya namaso Hayi, akho. Khathela mase. Hayi, Amasi. Thina siyaqula siyaqula ukukhathi uzosinikeza amasi hayi. Manje bengichaza la Hayi kahle mathayi mathayi. Kunemasi thina. Hey Nkosi yami. Manje Mathayi uyasiphatha. Siyaphuma la ehlathini. Siyahamba Wey, siyahamba Nkosi yami. siyahamba. Hayi naze nangishiya ke bafana. Hawu kanjalo nje. We mame ngasala namaso ami ke. We. Awu, awu bafana ningishiya kanjalo nje. Awu Nkosi yami. Into engizoyenza njani ke? We amasi. Hayi no bahambile. Hey naloko kwasentshenyana nje abasakufuni. Hayi kunankinga. Hayi kulungile. Bafana namasi wozani emasini. Wozani phela. Hawu seningishiya kanjalo nje. Hawu ngafaka indlala Nkosi yami. We. Wena sizukhala ngendu yezinomongo bone ngathi uzosinqoba manje. Wena sizokhala. Kodwa ngizubonga kubalandeli bedlama ukuthi angizubonga kubathanda kamaskandi bonke ukuthi angizubonga kubalandeli bedlama ukuthi angizubonga ngibonge kubathanda kamaskandi bonke kuthi angidlulise ubonga ngibonge kubalandeli bedlamazi kubo bonke lapha abangasilahlanga ngibhobasela kubo bonke laba abangasilahlanga ngibhobasela ngelifoni ngaphalanga bathi qhubeka nishaye ingoma yenu ngelifoni ngaphalanga bathi qhubeka nishaye ingoma yenu kakhulukazi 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 abalahlanga ibhoka kakhulukazi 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 abalahlanga ibhoka liyithathile indondo kumasapha ngenxa yababalandeli liyithathile indondo kumasapha ngenxa yababalandeli konke engikwenzayo ngithembele kini konke engikwenzayo ngithembele kini mawethu konke engikwenzayo ngithembe nina konke engikwenzayo ngithembele kini mawethu mangiphethe nina phela ngiphethe ikhokwe balandeli bedlamazi mangiphethe nina phela ngiphethe ikhokwe balandeli bedlamazi ukuthi angidlulise ubonga kubalandeli bedlamazi ukuthi angidlulise ubonga kubathandi bakamaskandi bonke. Angisabi lutho ngami noma ningasekho angifuni lutho ngami noma ningasekho angisabi lutho ngami noma ningasekho angifuni lutho ngami noma ningasekho uqhawe bakho uyabona nokusolele mashoshe uqhawe bakho uyabona nokusolele mashoshe uqhawe bakho uyabona nokusolele mashoshe angisabi lutho ngami noma lingasekho. Ukuthi angidlulise ubonga kubathanda kamaskandi bonke kubo bonke laba abangasilahlanga nomibhokasi ngelifoni ngaphalanga bathi qhubeka nishaye ingoma yenu kakhulukazi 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 abalahlanga ibhoka liyithathile indondo kumasapha ngenxa yababalandeli konke engikwenzayo ngithembe nina konke engikwenzayo ngithembele kini bafowethu mangiphethe nina phela ngiphethe ikhokwe balandeli bedlamazi angisabi lutho ngami noma ningasekho angifuni lutho ngami noma ningasekho angisabi lutho ngami noma ningasekho angifuni lutho ngami noma. Wekhubalo lethu liyasebenza, sesimtholile matatazela wethu. Wekhubalo lethu liyasebenza, sesimtholile matatazela inyanga enkulu. Wekhubalo lethu liyasebenza, sesimtholile matatazela wethu. Sesimtholile matatazela siyonqoba thina. Sesimtholile matatazela inyanga enkulu. Sesimtholile matatazela siyonqoba thina. Sesimtholile matatazela inyanga enkulu. Inkuzu matatazela winkuza. Inkuzu matatazela nyanqoma mina. Inkuzu matatazela winkuza wena. Inkuzu matatazela nyamsaba mina. Wekubalo lethu liyasebenza, sesimtholile matatazela wethu njena. Inkunzu matatazela winkuza. Inkunzu matatazela nyanqoma mina. Inkunzu matatazela winkuza wena. Inkunzu matatazela nyamsaba mina. Wekubalo lethu liyasebenza, sesimtholile matatazela wethu njena. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Sababona laba bantu. Hey, Nkosi yami, oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Laba bantu. Babulala bodwa. Hey, Nkosi yami. Baba uzubathethelele, abawazi abawenza, abawenza. Baba uzubathethelele, abawazi abawenza, abawenza. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Oh, sibona laba bantu. Hey, Nkosi yami. Bafana bama ngeke nithole sithathu utalaphi iwubutalaphu niyoze nifike kwabafana bama ngeke nithole sithathu utalaphi iwubutalaphu niyoze nifike kwabafana bama ngeke nithole sithathu utalaphi sineshumi leminyaka nokufiwayo ngaphezulu sikulomshikashika utalaphi sineshumi leminyaka nokufiwayo ngaphezulu sikulomshikashika angeke nizithole ningazithola kokunye kodwa hayi umaskandi lento yaqala kabuhlungu iyophela ningazikhona kokunye ngithi hayi ushameni lento yaqala kabuhlungu iyophelela utalaphi utalaphi angeke ngikhone salo utalaphi utalaphi niyoze nifike bafana bami angeke ngikhone salo utalaphi utalaphi niyoze nifike kwabafana bami angeke ngikhone salo utalaphi. Obanibona laba, obanibona laba, abalandela thina. Obanibona laba, obanibona laba, abalandela thina. Obanibona laba, abafuna ukungena. Obanibona laba, abalandela thina. Obanibona laba, abafuna ukungena. Obanibona laba, abalandela thina. Obanibona laba, obanibona laba, abalandeli fona. Iphumile esho yakhonye inkunzi emabhabulu bebhizi beyincinda ngoba bebona ukumisa kwayo. Iphuma igulukuthela lathi ikhona kaGamenti Dump inyaka ka-2012 ngokungenza ngiyiveze ubuqhawe kwami. Bafana bedla amanzi, gxumagxumani intshakadulo, nikhephehlele niqhoshe niquphisa kwazise phela niqhuba umculo wedla amanzi insizwa oyithandayo. Thethatha isiqishane sakho uhlala phansi kwesihlahla uphuze uphole liyashisa ilanga kwamhlaba. Kwakumfana omfishane ongangamkhophi yakwantombela enkandla. Udumo kayiphele emaphepheni namanje amaphepha adayisa ubuthaphuthaphu ngegama lakhe noma engasekho emhlabeni. Kodwa mina ngithi umafaguke njengedengabana kumangani kagcabashe lawo. Kwezwakala ukugcabashe sekubheda sekuthi Ya ho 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 abisha. Thula sikhwama akuyona into yokudlala le. Danke bantu bakamasipala ngokungithathela umgqomo kadoda okubhizimuka isigceke lakithi. Nibe kuthatha zafuka zonke iy'mpukane zawulandela. Angithi phela thanda into ey'nukayo. Undle mnyama kwezakubo kwaMseleku ngoba wonke umuntu uke waduma kwaMseleku vele ashona ngabe thina senzani. Umfokanoqofula ukepekepe mazaduma yaduma esiswini kadadewabo unkozana. Uzinjangazi zempunyoni thezi yababa nogwaja waphunyuka. Umzukulu kazinja zempuzo zimthela kwafeni zikhona kokosi. Mgqomo ngenampintsho maka ubamba kamngane wami yophunyuka ukugcoka iy'nyawo. Ufohla kwasamathola ngabe kwasendala wesabane. Wamuhle embatho wafana nokhelini. We magcokana. Umeshiya khala kuhlokanyana encane kayishani uyavakashela emzini wasothulini kwabaleka ikwazi namaqhuzu angena phasi enqolobane. Uzawala sekhathisela sakhona esidala upolisi wathi yena phela amatshelana. Usibakala bhaka uthando lwey'mbongolo. Usibhakela sethi esinenkinga mngane wami owamali ubamba kabi uzokukhahlela uzawisa ukhalisa uthi eshu. Usinqa sedushe esimathuthumbe saphumisa umfowabo akangaphinda abuye ekhaya. Bathi abaziyo udliwe ezindundunu. Bafana bedla amanzi. Ayisho leyo mpahla. Mpahla. Isahlulabisa intanga yami ngoba bangikukuthe nxa zonke amaqeda bangishiya ngenamuntu. Izulu elihlala ngaphakathi neNatal kwasenquthu nalela phezulu entabeni zeGauteng laduma lami izwe lokhu kuye sekumangaza kwanyukasela ngoba lavele lakhithile. Insibe ebukela uvundile mngani wami ngene ishesha lezo nkabi izwe lalisamasoza ngihliza amagweba ngamuka amajokaza lala phansi. Zibuye inkazana zomnumzane umeligansile izolungisamathole. Zilahlekile zomfokazana kuyacaca ukuthi ngeke aphinde asithole. Bayehla bayinyuka inhliziyo singaphandle sibe mncane umlenze namanje basahamba. Ngikhonkotha kakhulu engathi ngibona isipokwe nje. Ngithi ngizama ukukhonkotha njengebhova likaDikadika umuntu ekhathele kuyokhuleni. Ngeke nize nilunge bafana bami lapho sidala. Kwakwimina namandla makwenyukela uyofakazi waye ngenhla ngoba yamehlula. Isilomo saphindile nothobile kwelaseNewcastle. Untombi zakhona shaya uyazala zithi ifuna ukubona umfana wedlamanzi. Ngithe ngizophuma ngishaya kancane ngidlule ngasegoba store ngoze ngijike phesheya kwanadlela khona bese ngibona kahle. Ismile salo sisi yangisolisa ngoba ngathi nothando. Ngithe khululeka sisi wami gcwala ibhafu ngoba mina ngeziqu ze-MBA. Abafundile bathi I'm married but available. Iqhina elihle liguqile phezu komfula omkhulu ingagala ngabo baze bonke abantu bakwamathukuza banalela ngishasa emadadeni bathi sibuyaphi-ke isilwane esihle kanjena kule ndawo. Ngibe sengisho kanjena mina. Ngiphume enquthu kwagxobanyaka kwantomqoma ngegugu okuningi akudingi wena. Ngikhathwe gubazi ngakhathwa phezulu ensingabani ngibe sengikhathwe wazawaza kwelaseFort Louis. Ngiliqulu lezinja zabafokazana ethutheleke emzini owakhumali zibe ukudla zasutha zalume zakhona. Awungiphi indlebeke ebhungelisha ngikulandise kancane ngomlando wami wobusoka. Umshelo wentombi kwelasehlabeni konene ihluleke uthando lwakhe. Kuyakwala umama wamaceke kakhulu wathi ayiqhubeke ithando kade belithanda khona ngeliqome sidala emaselekini. Umshayi wentombi yakwantombela ogayini zisho zonke insuku zangakithi mangithi mina. Yep yep. Yep yep. Ngaphinda ngashaya kwasithola kwaholoka eqhudeni zasho futhi insuku zangithi mangithi mina. Yep yep. Yep yep. Ngiphinde ngashaya kwangobesa ngani ngoba baza wonke ugxobanyawo wathi Ngiliqoba lomlilo ethungela amaqelonke ngenhloso yokushisa indlunkulu. Subhule wonke lomlilo the sesihlele endlunkulu kumnandi wasuka umlilo waqubuka ey'nyaweni zethu. Sibe sesiguqa phansi ngedulo sithanda sibhekisa kumdala ngoba akukho besingakwenza phela. Umemeza umama uMaZulu emzimkhulu wathi bafana bebhova qhubekani nishaye ingoma ngoba thina silandela nina ngoba nisahlele ey'ntweni zebhova. Iyeke zonke iy'vunguvungu zemoya efuna ukuniphephula endleleni yenu. Wonke abavukela umbuso webhova bophelele emoyeni njengentuli. Bafana batalakho shayani ingoma. Nijabulisa abantu, niyekela abantu mhlawumbe ngenhlamba bethi niyaqina, ngoba vele igwala masehlulekele libonakala ngakho ucosha matshe. Xamalaza mthetho wakhe mfokalanga nawe sikhevane mfokamsele, ngoba vele sebelele bonke besinawo kulo mdlalo. Sishaya ingoma ezonke indoda iqhobele kwamadlikwane eduze kogubazi nje buka. Yile! Yile! Umjolo siyawazi, waqala komkhulu bethu, waqala bawushembeza bethu. Umjolo siyawazi, waqala komkhulu bethu, waqala bawushembeza bethu. Yeah, umjolo siyawazi, waqala komkhulu bethu, waqala bawushembeza bethu. Yilokhu waqala lapho umjolo, seniwenza ifesheni manje. Yilokhu waqala lapho umjolo, seniwenza ifesheni manje. Yeah, yilokhu waqala lapho umjolo, seniwenza ifesheni manje. Umjolo siyawazi, waqala komkhulu bethu, baqala bawushembeza bethu. Seniwenza ifesheni manje, yilokhu waqala umjolo, seniwenza ifesheni manje. Yeah, yilokhu waqala umjolo, seniwenza ifesheni manje. Umjolo siyawazi, waqala komkhulu bethu, baqala bawushengeza bethu. Basemzansi. Uhamba ubona ithi ngihamba iluthabo, uhambele wonke amazwe. Uhamba ubona ithi ngihamba iluthaba, uhambile wonke amazwe. Uhamba ubona ithi ngihamba iluthabo, uhambile wonke amazwe. Mzansi wawunyawana mpumulo lwangithatha langibeke mthatho, langathola khona ngandela. Wawunyawana mpumulo lwangithatha langibeke mthatho, langathola khona intombi yempondo, langathola khona nandipho, langathola khona intombi yempondo. Weyidlile imali yami, weyidlile imali yami Nandipha, weyidlile imali yami, weyidlile imali yami Nandipha. Udlule noma sengikhala ngithi kodwa bhebo sangizweli ngani na, ngizobuyela ngane eKZN ekhaya. Udlule noma ngimncenga ngithi lapho sangizweli ngani no, ngizobuyela ngane eKZN ekhaya. Udlule noma sengikhala ngithi kodwa bhebo sangizweli ngani na, ujayiva kanje ucuthela ukudla imali. Wathi lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha chini. Lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha chini. Iyatshiwa indoda apha, utata uyatshiwa la, nawusotshiwa lana kusemthatha. Iyatshiwa indoda, utata uyatshiwa la, nawuzotshiwa lana kusemthatha. Lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha. Udlule noma sengikhala ngithi kodwa bhebo sangizweli ngani na, ujayiva kanje ucuthela ukudla imali. Wathi lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha chini. Lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha chini. Iyatshiwa indoda apha, utata uyatshiwa la, nawuzotshiwa lana kusemthatha. Iyatshiwa indoda apha, utata uyatshiwa la, nawuzotshiwa lana kusemthatha. Lalela lapha esane, jongapha sidena, iyatshiwa indoda apha kusemthatha. Esikhaleni kwantombeni siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana maye, siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana esikhaleni kwamancamane, siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana maye, siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana esikhaleni kwantombeni, siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana maye, siyohlangana, ukhona yobaleka, siyohlangana esikhaleni kwantombeni, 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 siyohlangana, ukhona yobaleka. Zisho ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani? Wezika ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani? Zisho ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani? Zisho ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani? Wezika ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani? Ziyasesaba ngani lezi zinto lezi, ziyabaleka nje noma zisibona, ziyasesaba ngani lezi zinto lezi, ziyabaleka ngani noma zisibona, ziyasesabe ngani lezi zinto lezi, ziyabaleka nje noma zisibona, ziyasikhonkotha, ziyasibaleka, zisilumi, ziyasesaba, zifuna ukwenzani, zifuna ukwenzani nje? Siyasesaba, siyasesaba ngoba namazinyo zona ziyasikhokotha ngoba ziyasithusela. Siyasesaba, siyasesaba ngoba namazinyo zona ziyasikhokotha ngoba ziyasithusela. Phela yithi ngolamba lamasikandi, phela yithi abanikazi besitayela, phela yithi ngolamba lamasikandi, phela yithi abanikazi besitayela, phela yithi ngolamba lamasikandi, phela yithi abanikazi besitayela. Siyasesaba, siyasesaba ngoba namazinyo zona ziyasikhonkotha ngoba ziyasithusela. Oshotshilozi mkhulwane, inyoni engadli yodume ngokuthi ledlule khona kuzoqoqoma intombi, mhlawumbe khona ezoqoma. Ngisho kanjalo kamjona kandaba batshelwa yimi njalo ntanga zamashinga, umfana omncane odume ngengoma kuyinto odume ngokubi. Zihloba ngazo zonke zethu kamakhoshiyana umfokadondo, kodwa mina ngithi baqhamuke sebegeleza oqhamuke ngakhela uzungu, mina ngaphunyuka. Ngingudla ngudlane njalo mina ntanga zamashinga, ngoba ngagudla kwelakithi kwagxobanyawo lathokoza iba. Ngishaya ingoma wajabula umfokanjomane phansi eThekwini, wathi yekithi isidide sidala yakithi endlunkulu siyayazi, make wagadla yona kuvele kucacele noma ubani ukuthi sekunjalo. Kube semvumela uzulu yahlobo umfokamtshali kwelaseNewcastle, naye wathi iyothi ngafohla obaleka wonke amajongo selandeloni yosuku uchungechunge kukamthaniya kuvela amahlazo. Ngizwile njalo kuthiwa bambona exegisa impinjani babumdlalo wasezozondaba. Noma zona ngathi amabhathini ekeyboard. Ubhimba kanjena nje wenza ngathi yachoma nje akachomi isidalo sakhe. Uthuswe iziki zenyoni encane engadliwa bebiza mkholwane. Kodwa mina ngithi suka madala kuleso situlo kwakungafanele bekubekwa sekuqaleni kwenzeka iphutha. Phela mina ngumfowabhobho lapho sombo lensipho inkomo ikhala phezu kwendlu kwabo kwaStilongo. Udlula bemhleba abafazi namadoda khona obebe. Ngithi kikizela mama kusazoba mnandi endlunkulu ngisho ngoba u-3-1 isikosi yedlula siyodla kufuthumele thina bafana bebhola. Qhamukeza jabula zonke iy'ntombi zasemsinga kwaye kwathetha umkhwekazi wathi yayingeke imkome yami ingane umculo injani-ke namhlanje. Kuye wathetha ugogo uqale edumisa intombi yakasibuya wathi wemthetho wakhe babuyaphi laba basenza umntanami kangaka. Ngibese ngithi mina khululeka ntombi yakwasibidla amanzi siyalaze lakithi empandlweni ngelize lisidide sidala. Lo ngenadose kuyafunda ukucingela ngokugxobanyawo wazini wena ngokugxobanyawo. Mhlamba zimshaye zamgeje esiphethe emathuneni. Baqeda yaqega imilomo kwamanye amadoda zehla iy'nhlanhla. Uthi uthatha umhlala phansi nokuphuma ngo-short left uzolishaya ibomvu lo bhodi. Hawu kanti umuntu unjani madoda? Ndoda awuvalelise emini ilanga libalele bebaba. Sibese sidumala uma sesithola le ncwadi osibhalele yona esinenhlamba. Ushaye phansi kwashunqa ngoba ngeke sikuphendule sidalo. Qaphela ndoda bazokuhleka abantu uma usaphila nezinto ey'khulunywe ngo-Facebook. Namanje kanti awabahloniphi abalandeli bakamaskandi. Kambe nithi nibadala kule ndima nake nenzani savuka seze. Ngihleli kulesi sihlalo ngokusemthethweni njalo ntanga zamashinga ngibekwa amambova amahle. Hayi wena somathuba ngobuhle nikiso ngobucuthelo omthile. Ngiyanibonga maduma amahle ngokunika leli thuba elingandele emuva. Yize benethuka benibeka amabala. Ngiyani kancane nje bafana bedla amanzi ngisho kuwe mbuso mfowangubane nawe nje emnyama mfokamsele ungibheka ukuzosehlela. Kumemeza uSteph umfowamzimelo wathi ngeke sidalaza waphuza amanzi eyihosha namadamu ngoba awanampilo. Wathi uyohlala ephuza ingeza amasoko umfulo ongasho. Solishaya ikhanda lamaqoqosana ney'nto ngathi washaya phezulu. Nansi mshuzi. Emzini engingakhona wedlozi likamkhulu ungibheke, ngisemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona mzala. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona baba. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona mkhulu. Usemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona. Selokwahamba mfowethu, thina dlala mawuvukana zenzayo. Selokwahamba wemgqumeni, thina dlala mawuvukana zenzayo. Selokwahamba mfowethu, thina dlala kucabashwa ibiza nawe. Uma simpila thina siyaboshwa, uzusikhumbule wemgqumeni la ukhona. Selokwahamba wemgqumeni, thina dlala ucabashwa ibiza nawe. Uma simpila thina siyaboshwa, uzusikhumbule wemgqumeni la ukhona. Uma simpila thina siyaboshwa, uzusikhumbule wedlamanzi la ukhona. Wedlozi ledlamanzi ungibheke, ngisemnyameni, ngisemzimeni la ngikhona. Inanihamba nihamba manga nimosha igama lethu, nithithe singxoxile nihamba. Inanihamba nihamba manga nimosha isibongo sethu, nithithe singxoxile nihamba manga. Inanihamba nihamba manga nimosha igama lethu, nithithe singxoxile nihamba manga. Inanihamba nihamba manga nimosha isibongo sethu, nithithe singxoxile nihamba manga. Uyokudla unembeza mfowethu, uyokudla unembeza usuwethu, uyokudla unembeza sebekuhleka abalandeli bakho. Uyokudla unembeza mfowethu, uyokudla unembeza wemdlalose, uyakudla unembeza sebekuhleka abalandeli bakho. Ilabo xamu besijwayela kabi, ilabafana wo, ilabo xamu bayasethuka yeni yeni. Ilabo xamu besijwayela kabi, ilabafana wo, ilabo xamu besethuka yeni yeni. Yababona la, yababona, yababona.